Kuthe ngalesikhathi sengisemlazi ngihlala eMlazi ngathola ngamajita ngalapho owabafowethu laba bangalapho ukuthi engathi kunentombazane ekhulelwe ephazamisekile ngokomqondo because mina ngambona ekuseni ukuthi engathi uphazamisekile. Maye wakhulelwa kwaze wabeletha manje ingane usehamba ezula naye emgaqweni manje nginalento nje ethi ngathi ingane yami le yama. Sanibingelela nonke babukele emakhaya kwesinye isiqephu esithi sikhipha izimfihlo kaBlack Life TV nihleli noLungstar. Namhlanje vashela umfowethu othi kena unemfihlo afisa ukuyidalula. Sabo njani? Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila. Cobingelela babukele emakhaya usho ukuthi uqhamuka kunendawo. Ngiyababingelela ababukele emakhaya mina ngiqhamuka eMlazi. Qhamuka eMlazi. Okay, ubekwa yini lesi sihlalo sobukhosi? Yini lekuhluphayo? Into engibeke la ukuthi bengiye ngalandela i-show yeBlack Life ngabona abantu abaningi besizakala abaneyinkinga ngase ngicabanga nami inkinga engibhekene nayo ukuthi mhlambe ngase ngisizakala. So njengoba ngibhalele la nginenkinga la ngisahlala ekhaya le eNdwedwe kwenzeka ngangisawumfanyana nje nami ngingakafunda eThekwini ngangisafunda esikoleni nje ngenza grade 11. Okay. So ngahlangana nomunye usisi sasikade siphuzile ngumuntu ophuzayo. Sahlangana grade 11 usuphuza already. Kwaze kwakude phambili. Yeah. Sihlohlele wena ukuhlala nabangani. Nabangane. So masikade siphuzile ke siyabuya ebusuku kwenye ithaveli yayingale sasijwayele ukuhambela kuyona because kuyona ithaveli yangasekhaya idumile yena nengoma. So masibuya ke sendleleni ke siyeza ngihlanganeke nalentombazane kuvukeke nabufana kumina gcine sengikhulumisana naye ngifuna ukuvuka emagengeni. Njengoba bengiye ngachaza sidakiwe angimboni nalomuntu sihlangana eminyameni shothi sigcine sivumelana ke nalosisi ngicine ngimhola ngihamba naye ngekhaya. Okay, umuntu ongamazi sihlangane nje ebusuku ngiyavuka manje amajita ngithola intombi. Okay. So nalosisi ke sifike ekhaya vele ekhaya ngilala ngedwa endlini singene senze konke ke sakwenza then ekuseni ngimkhaphe. So mangimkhaphe ekuseni ila ngimbona khona no unjani lo muntu if ukuthi aphuzile kakhulu but ikhonto wrong ngaye. Okay, enjengani? Either utshwala nomphazamisekile ngokomqondo. Okay, ubonani uzufike kuleyo lokho ukuthi ke uphazamisele umqondo? One nje ngabona i-dress code yakhe. Awuyibona ngebusuku? No, ngibona ngebusuku. Hayi, shuthi awuphelile nawo. Abazinda bangasekhaya nje kumnyama emakhaya. So ngibona inyawo no akekho right lo muntu. So no ngimkhaphe vele ngifuna ngaze kubone nabantu ngimkhaphe ngimhambise. So ngize ngala eThekwini ngihlale ngicatha inyanga ezu3 phinde ngigodwe ekhaya. Mangiya ngasekhaya ngifika ngasekhaya kudumile endaweni osibanibani ukhulelwe. Yena lo sisi lo. Yena lo sisi lo. Imakwe usuyenzile ni homework ukuthi uhlanya ngempela. Sengiyenzile seyaziwa nje ngasekhaya ukuthi not like uyahlanya but usephuza utshwala kakhulu kwaze kwabe ngathi into engenamqondo nje. Umuntu ongathi mawuhlangana naye kuba ngathi umuntu ophazamisekile ngathi mhlambe ikhonto ezamhlukumezwa azogcina seyikhohlwa kwanaye. Inzima ke leyo ya. So ingihluphe lento uthi no ngiyakhumbula sasidakiwe and ekseni kwangekho makhondom endlini. Wow. Ungitshela ukuthi ke na akusetshenziswa nga protection kumuntu ohlangane naye emahlathini kumnyama. Kwakudakiwe. Hayi, kaze wawuphuze ebuphi? Ungaqhubeka. So manje ke ngiloke ke ngidla le ndaba aqhubeka isisu iyangiphatha kabi lento no akunamanje avela umuntu ekuthuba kwale hayi ngane. Shuthi akaziwa. Kodwa nami ngalala naye. Nama ngisho uthe yami but ngithi ngalala naye. Izizalwe ke ingane ayi bayamkeleke igcina isina kodokotela nakhona lapho eqelewe ekuthuvalelwe khona
mayile ngane nje into ahlala naye emgaqweni nala akafike khona acela usizo emzini abantu ahlale nayo. So uhlala emgwaqeni nayo ingane manje. Yes, ama social worker memfuna yabaleka. Uyabaleka. Manje mina uhlelo lami ukubhalela la. Ngifisa ningisize ngokuthi ngikwazi ukufonela ekhaya ngiyithule le ndaba because if ingaziwe ekhaya singakhona ukumsiza noma ukuze ingane ikwazi ukugcineka yona ikhule ngendlela eright. So ungitshela ukuthi unomuzwa ukuthi ingane yakho le. Ikhona lento ethi ingane yami le yana. So usuke wami ngiziba ikhona lento ekubeleselayo ukuthi ingane yakho. So manje tell me wake wambona iphethe lengane. Yes, izitori abakhuluma ngazo go through in manje ingane. Ngike ngambone ehamba nayo ngathi ngizama ukukhuluma naye wabona umuntu nje ongazi lutho nje ngendaba yengane yatholakala kanjani. So singasho ukuthi ngempela uphazamisekile emqondweni. Ya uphazamisekile. Manje wena awubonanga yini noma uzwa ismell is different infika lapha ngiyazi uthi awuphuzile. Kodwa lezo zinto ngizinakisisa if yabo sekuzosa. Nami utshwala sebuqala sebunciphe egazini sekade ngiphumile ngiyochama. Mase ngibuye endlini. Sinongeke endlini yami kodwa yes angiclean ngaleyo ndlela but akunuki kanje. So ismell wasizwa usingqondo usoba. La ingqondo siqala ke sibuye sesizokhuluma indaba ukuthi ngimhambisa kanjani because asihamba kusemnyama. Yo. So masifona sifonela ba. Ngifisa ukuvele ngifonela uma. Tshela uma. Mawucanga uma uzoyithatha kanjani le ndaba? Ya uyena ongcono nginobaba engikwazi ukumfonela ungcono ubaba izwe ngoma. Ayizwe ngaye. So umama ucabanga ke njengoba wazi ukuthi uma wakho ucanga uzoyithatha kanjani? Yes uma uyena uzocasuka and ijampe kakhulu. Kodwa ayikho into ezoyenza sengiyadinga uthazi. Okay, so wena masazile uthe ufuna ingane ineminyaka ngima ucabanga manje? Ngathi nezinyanga I think zo 9. Zo 9. So mawucabanga uzovuma usisi ukuthi ibuye ingane izekhaya. Uyazi phela ukuthi ke na uhlanya ukwazi ukuhlukanisa nenganyalo. Ngicabanga ukuthi if kukhona umuntu ozobe yisukumela njengomzali nama social worker angakwazi ukusukumela phezulu. Because uzobe sekhona umuntu oreporta kuma social worker because njengamanje umuntu nje oyintandelayo ongenamuntu omnali. So ngiyibuza ukuthi umama uzovuma yini ukuthi usisi aze ezohlala ekhaya because konke engiyazi yabo uhlanya leyithanda inganyalo. Kungenzeka ukuthi ke na akakwazi ukuyinakekela kodwa uthando likhona. Yena kuzophoqa ukuthi ahlukanise nengane ukuze yena azanyele indlela yokuphila engcono. Ukuze asizakale naye. If ama social worker suggest ukuthi ke na akeze ezohlala ekhaya kwakho? Usengahlala just for ingane. Uzovuma umama? Ngizozama ukumphoqa. Umntwana nenkinga. Yani sicabangela ingane. Yo, asimthinta umama simuza ukuthi yena uzothini ngalolu daba. Sorry, ukhuluma nomama? Yebo ngiready. Asimthinta. Hello. Sabani njani? Hello njani? Ngiyaphila. Ukhuluma noLungsta la ka Black Life TV singazi ukukhuluma? Yebo siyakhuluma. Okay, ngiyabonga. La e-studio ngihleli nomfana wakho kuhlelo luthi sikhipha izimfihlo. Uthi usacela ukukhuluma nawe khona afisa ukutshela yona. Yebo. Okay, ngicela umlaleli. Hello mama. Yebo njani? Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila. Ma, sinenkinga la mama. Ingabe sokwenzekile. Ayishe kodwa konakele kakhulu. Ma, lenkinga sengihlale nayo kakhulu. Ngicathi ubukubone kwesinye isikhathi ungibone ngithula uzongibuza ukuthi ngidliwa yini. Ma, konke yenzeka la ngike 11 lapha eLontuzana esikoleni.
Ngilalela. So sathi sambile nabafundi engangifunda nabo sibuya ngale eLentuzaneni sasikade siphuzile ke ma. Shuthi ngase ngihlangana nomunye usisi wangale ngasemkhuzeni. Ebusuku sidake shuthi ngase ngiyashela ke ngagcina sengibuya naye ngiza lapha ekhaya. So kuthe ngalesikhathi sengisemlazi ngihlala eMlazi ngathola ngamajita ngalapho owabafowethu laba bangalapho ukuthi engathi kunentombazane ekhulelwe ephazamisekile ngokomqondo because mina ngambona ekseni ukuthi engathi uphazamisekile. Maye ubakhulelwa kwazi wabeletha manje ingane usehambe ezula naye emgaqweni manje nginalento nje ethi ngathi ingane yami le yama. Hayibo kanjani? Hayibo maye ngifuna ungisizeke maye ngakho ngizama ukuthola wena. Imake ngibuthi manje wena ucabanga kanjani ukuthi kungenzeka kube ingane yakho ekubeni usho ukuthi ngathi umuntu ophazamisekile unesho engakanani ukuthi uwena wedwa olala naye lo ntombazane? Hey ma yes ngiyazama ukuyinika leyo mqondo ukuthi ngathi akumina ngedwa but ikhona lento uthi what if you mean. Oh Nkosi engabe ngombhekelo ubani babo wakho ngoba uyamazi alufakwa awangena amanzi endlini. Ngiyacela mama. Awangena amanzi endlini. Ngiyacela mama maye bengifuna zame ukwenza nama DNA test ukuze ngibe nobufakazi bokuthi ngabe iyona ngempela yini ukuze sikwazi ukubaqoqa. Njengoba uyazi ukuthi makwenziwa ama DNA nje kufingeka izimali kuyomiseka kanjani ke ngalapha? Hey ma bekhona ubaba bese ngeke ngakhuluma naye ubaba uLontuzana lo lapha engathafa masu bethe uzosilekelela. Bese ngeke ngambikela lolu daba. Kanami ayikho into engizoyisho kodwa ke phela uma kunjalo kuyobe kumzukulu wami lona kobe kumele vele ayigcineni. Sigcine sikwazile ukuthi simqoqe noma kunzima nje. Ayikho ingane kufanele ihambe ihlale emgaqweni. Ngiyabonga mama. Nginethemba ke ukuthi njengoba usicabangile nje ukuthi akwenziwa ama DNA ukulungele lokho ukuthi kwenziwa ama DNA. Uma kutholakala ukuthi umntwana wakho uyothini? Hey mami kone sengifuna ukukuthola vele lokho. Sengiready ukuthi ngazi ukuthi uyena noma kuyena yini. Awu kodwa uhlanya mntanami. Hawu. Hayi ngiyakuzwa. Uma ke sekutholakala ukuthi owakho umntwana angithi uyazi ukuthi umntwana uyondliwa. Uyazazi zonke izinto kufanele uzenze enganeni. Uyazi ukuthi kwanina wakhe kufanele umthathe umenze umfazi lapha kwami. Mina nginangani abantu ezohamba imithiso abese idaxazwa kanjalo. Uyakuzwa konke lokho engikutshela khona? Mama ngiyakuzwa. Siyavumelana ngakho. Usakhona? Mama ngikhona. Kunzima nakumina, ngifuna ukudlala ngawe. Kodwa ke kufanele ngisebenzise ukuba umama. Kufanele ngisebenzise ukuba umama. Ngiyabonga mama. Uyamazi ukuthi umuntu onjani. Ngisazoyilwa ke lempi ngibone ukuthi ngiyinqoba kanjani. Ngiyabonga mama. Angikunikeze ithemba elikhulu kodwa nje ngizozama impela ukukhuluma naye nokuthi ngimtshele ukuthi ingane ayingadala. Ngiyabonga mama. Ngiyabonga kakhulu. Sawubona? Yebo sawubona. Ngikuzwa lana uthi angeke ahambe imithisa usho ukuthi ke na ufuna umthathe njengonkosikazi? Wasijiki lapho wengane yami. Kodwa kumele ngamqoqe simlungise simenze kahle azagcine esemthanda lokho ukuthi umfazi wakhe. Manje ngoba ethi ke na ungathi unophazamiseka engqondweni uzokwazi mhlawumbe umcathulisa. Ngicabanga ukuthi
ukuthi lokho njengoba bengakubonanga ngenkathi benza into yabo ababeyenza bephuzile namanje kuzoshaya ngathi akayiboni nje kuzama ukuthi kulungiseka kanjani ephazamisekeni kwakhe uma umntwana. I think umntwana mangabe fanele ngimthathe ngimkhulise ahlale nami angeke ngikwazi ukukhulisa ingane mina ngedwa mina wayengekho. I think ngiyayizwa into oyishoyo. Kodwa ke siyabonga ukuthi ke now you willing ukuthi ke umsize. Hayi phela lana nje akusekho kakhulu ngaye sekungumntwana. Umntwana. Yeah, no uqinisile. Siyabonga kakhulu ukuthi uthathe i-call yethu. Okay, bye. Uzizwa kanjani ngoba ethi ke umama uzoshada naye? Ofuthi uqinisile. Ngeke. Uqinisile mayethi yabo ngoba ungamzwanga ngalo webusuku okusho ukuthi uzokumela ke for impilo yakho yonke. Hayi izobuya bohle. Uzobuya bohle. Wena ocabanga mhlambe ke mayiba right engqondweni ukuthi ke. Hayi. Is she that bad in? Yeah, akwazi. Mayiba right ngoba ethi uma wakho uzomcathulisa. Akwazi nje akwazi. So awuyimisela ukwakho i-future naye. You just want ingane kuphela. Yes, ngifuna umntwana. Okay. So tell me uzizwa kanjani ngoba usumtshelile uma wakho? Yabona nje nginamthwana uhluku usuke emahlombe. Usukile. Yazi ngathi already le ndaba isilungile. So are you hoping ukuthi ingane yakho noma ngamumva le contestation ukuthi ngiyafisa ukuthi akuyona eyami le? Ngifuna ukukhululeka manje noma yini. Kuzongenza ngikhululeke. So abangani bakho bayazi ukuthi ke nangenze ukuthi ingane yakho le. Bakhona abazile ababa close kakhulu nami. Bathini ngalolu daba bona? Nabo ibona bengi-advise ukuthi azame ngayo yonke indlela ukuthi kugcine kuvelile because ngeke lo sibaleke kuzoba nomphela. Imagine isino 15 isihamba ngathi naye iphilile ekhanda kanti ungakwazi ukwenza something. Ngakwazi ukumsiza. Kodwa sibonga lokho ukuthi uphumele obala ngoba omunye bezothi nje ngeke ngiveza ukuthi nginengane nohlanya. Kubenzima kona. Hayi kodwa sibonga ukuthi ke nikhulumile iqiniso. Yo mzwile kumama uthi ke na she's willing ukuthi amsize okusalayo ubhuti fanele amshade abonkosikazi wakhe ngoba phela ukuthi wakwazi ukumbezela ngalowo busuku shoot namanje usangambezelela. Siyabonga kakhulu ku Black Life TV isiqephu esithi sikhipha izimfihlo. Please don't forget to share, like and subscribe. Ngulungstar ngithanda kakhulu. Is the Black Life TV